Kanti abantu baphefumule ngegalelo likaBawo uMaponya kwikhasi lethu leWhatsApp. Ngicabanga intsha yakuleli kuningi kakhulu engakufunda kubaba uRichard Maponya njengosomabhizinisi omnyama. Okokuqala nje into okumele kufunde yasemzansi ukuthi kubalulekile ngempela ukuthi singabantu abasha sikwazi ukuyimela siyisungulele amabhizinisi. Singabheki ukuqashwa kepha sibheke thina ukuqasha abantu abasha. Iqhaza edlale ubaba uMaponya ukhombisile ukuthi uyasazi lesisho sesiZulu esithi umuntu ngabantu ulwazi abenalo ukwazile ukuthi aliphe abanye abantu azange aligodle athi ufuna ukuphumelela yedwa baningi abantu abaphumelelile ngobaba uMaponya. Nami mandithathe elithuba ndithi nxa kwifamily yakwaMaponya utata yabonakala bengumuntu omkhulu kakhulu sesisiva nembali nasezi TV nasemaphepheni yanga umphefumulo wakhe engaphumula ngoxolo. Usebenzile kakhulu ndimkhumbulana ngale mall kuthiwa yiMaponya Mall ke mina ke zange bendingayazi xa senisiva kuthiwa hayi ngeyakhe naye ndinguludwe dlinqa ndilapha eCuwa. Mina engathi intsha yanamhlanje ikufundile noma kumele ikufunde kubaba uRichard Maponya ukuthi kumele ukwazi ukubekezela into mawuyenza uyenze nje ungabheki omunye umuntu ukuthi uthini wenzani eceleni. Kufuneka nje uyimisele into oyenzayo. Namhlanje uyisibonele esihle ubaba uMaponya eSouth Africa yonke. Siyabonga engathi ngalala ngokuthula stande belela kimi.